Hambe kahle Nkosi Emagcuka, hambe kahle mfoka Dlamini. Alelo webhuti. Hayi indaba engiphethe izintathu nje kuphela bafowethu. Into yokuqala nje bafowethu ngifisa ukunithulela namhlanje. Ngifisa ukunithulela ngokusemthethweni ubudlelwano obusha sha ophakathi kwenkampani eVulandlela Holdings kanjalo nenkampani iAfricori, inkampani leyo ye-digital distribution esosebenza nakusoma nje kuyaphambili. Indaba yesibili ngizwile ngenkala bafowethu ukuthi cha nathi nethola sezikude cha lalela ukuthi ngithini manje. Seyisondeza manje lento 28 November iyaphuma i-album yeNkosi Emagcuka kuyobe kulesihlanu bafowethu, so please make sure ukuthi niyaviva ebese-ke sihlala lapho kuma-digital platforms lapho niyobe seniyo-streama khona iy'ngoma zethu ezinje kasho 2025. Indaba yesithathu nansi ngomsombuluko sizokhipha i-front cover ihamba ne-pre-save link la khona uzokwazi ukuthi ucofe khona bese uhamba ushaya nje pre-save ukuthi uma iphuma nje i-album kube oqala oyitholayo. So please make sure ukuthi asihlangabeza abafowethu. Kanti-ke ngey'sisu ka-December ziyakhala nje abafowethu, akekho kungayazi leyo ndaba. Khona la e-Playhouse la ngihleli khona zobe ikhala nje bukhoma, amathikithi kasekhona kodwa siyaphela. So please make sure ukuthi uyaphuthuma uthole la e-Web Ticket nase-Pick n Pay. Shwele clock it. Hola mzansi Nkosi Emagcuka lo sithomfana kaDlamini emsinga emathonweni. Ngithi bafana kusenjalo 29 August lapha eGold City eGoli. Zisakhala Nkosi Emagcuka live in concert. Zisakhala bafowethu alihlehla udwe noma ikota engadukile. Amathikithi bafowethu ayaphela. Sokuthi ngiphuthume ngithola amathikithi lapha ku-Web Ticket nase-Pick n Pay noma nesithinte simlungisele wona ngokukhulu ukushesha. Ezikuyi-15 ngeke sashaya zesibili, so ngithuma uthole ithikithi namhlanje. Danko.